Sanibonani-ke guys, ngiyazi ukuthi iningi lethu liyazithandela, nkosi yami, o-no-bake cheesecake. So namhlanje senza i-cheesecake yama-Oreo. Yabona le iyawadlula wonke lawa amanye esengike ngawenza. Uzokhipha u-cream kuma-Oreo akho, ubeke eceleni, bese uthatha wona qobo-ke ke, uyawacuba, wenza imvuthu kanjeya, ufake i-butter yakho. Mina ngisebenzise i-stock margarine, ngamixa kanjeya, ngase ngifake i-tray lami. Khona bangibuza ukuthi ngalithenga kuphi, ngalithenga ka-Tim. Abanye bathi uTemu, ngalithenga lapho-ke. Ngase ngithatha u-cream cheese wami, ngisebenzise i-full fat cream cheese ngoba isikhathi esiningi iwona osebenza kahle kulama recipes akanjena. Ngase ngifaka u-80 mils we-icing sugar, ngathatha loya cream wami kade ngikhipha emakhekheni, ngawumixa laphaya phakathi, ngacuba kahle-ke ngesipuni kwaze kwahlangana, kwayinto ebukeka kanjeya. Ngase ngithatha u-fresh cream wami, u-fresh cream ngifake 2 cups of u-fresh cream, bese-ke phela usebenzisa i-hand mixer yakho uze ube, yabona, yabona nawe ukuthi consistency yakhona ukuthi kanjani. Enye-ke i-tip, u-fresh cream obandayo uwhiskheka kahle, bafethu. So uma usuthengile i-fresh cream wakho, yenza sure ukuthi ufake efrijini before usebenzise, and then uthatha loya cream wakho, ubuyisela lapha ku-fresh cream, uqhubeka uyasebenzisa i-hand mixer yakho, uyamixa kahle. Thatha ama-Oreo, uphosa phakathi, uyaxova kanjeya. Ukhiphe i-tray lakho obukade ulifaka efrijini ukuze phela iqine i-base yakho, usufaka kuyo i-mixture leya ka-cream no-cream cheese, ufake efrijini-ke ke while usalinda u-chocolate wakho umelte kahle. Mina bengifaka ku-deep freeze, bengeke ngize ngikwazi ukufaka efrijini overnight ngoba bengijaha ukukhombisa nina phela ukuthi yini le ngiyenza la. Ngathatha u-chocolate wami, ngawuthela ngaphezulu, ngase ngilungisa kahle-ke phela ngesipuni. Guys, angikwazi ukubheka, so anginazo izinto ze-baking, kodwa uma unezinto ze-baking, yabo, le recipe le ungayenza kamnandi ngoba ngabe unawo wonke amathuluzi owadingayo for ukudecorate kahle. Ngaqhephula i-Oreo-ke, ngabeka u-half ngaphezulu. Hawu, nakhu sekukuhle, ngeke kusinike singaboni la, nkosi yami. Senongibonga-ke, senibuya ukoyizama.